but nami kodwa sekunako lo ukuthi angisamthandisisi ukubona nje indoda mungabe inganamali khona phela lo nemali wenza kakhulu lo akanamali uyasinda phela njengoba engasanamali so manje ubona inunu uyabona nje seyanuka nje hayibo sekumele phela manje ngibona ukuthi kenza njani nomlungu ngala sengiyamsakazela ikiwi ngibuye ngala ekhaya ngisula umlomo kube ngathi nje sometimes usunkosikazi nangale sengunkosikazi kabili unkosikazi kodwa ngala senginomnciphisa ngasekhaya umlungu uyazi ukuthi wena umlungu uya understand ukuthi vele nginomuntu ngoba naye vele umuntu wakhe ule so manje nihlangene ngokujabulisana sihlangene nje ngokujabulisana manje nami sengihona imali nezinto azenzayo yebo kodwa usenanegeli ke futhi ke manje mina ngisasebenzi kakhulu sengifana nevisitor into yami nje kodwa still usalala khona ngoba phela usunkosikazi still vele ngisalala khona eCharlton ngiye ekhaya ngama weekend phela umyeni wazuthi ngibuya ngama weekend okay yaqhubeka kanjani ke le relationship yakho noBOSS yaqhubeka ke into yami ke kwaukuthi phela manje kuyonakala mangiya ngala yasakaza ikiwi mangiya ngala kanjalo kwagcina ke kanti kuzokonakala ngize ngibe pregnant umyeni wazuthi ngipregnant nomlungu wazuthi ngipregnant kodwa umlungu wazuthi ngipregnant for umyeni wami Sanibingelela bonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni nihleli noLungu namhlanje sihleli nodadewethu othi ke nami ngicela uzoshare sami istory ukuthi ngikwazise Lungu ukuthi ke nakwenzakalani no nama viewers aka Black Life asizwe istory sami ukuthi mina kwenzakalani ngize ngibuye nje emendweni sawubona yebo ngiyaphila ngiyaphila wena ngiyaphila nami Ngibingelela ababukeli uzishiya igama nesibongo nothi uqhamuka kuphi ekhaya uzodwa ngangemayi ngiqhamuka eNanda qhamuke eNanda yebo zodwa mayo uba uzodwa like awungichazele nje uthi uba uzodwa yabo ngizodwa ngikwazi ne yes so sizokhuluma namhlanje kodwa ke kumuntu ongakwazi uzodwa uba uzodwa intombazane nje elungele okay but ke nje umuntu yazi umuntu wasemhlabeni nombani uyawenza amaphutha that's true so nami ngaba nelami iphutha ke emendweni wami ngithi ngizokwazisa abalaleli uthi ngabuya kanjani emendweni ngoba uthi waba nelakho iphutha shuthi iphutha lenziwa wena lenziwa yimina okay no sisazoza lapho so uma ukhule umuntu onjani intombazane enjani ubucabanga umshado ubufisa ucabanga nje ngikhule intombazane engazi ukuthi ngashada ngingalindele nje ngazi ngicabangi kodwa kwayifikela ke ngokusibusiso phela yebo kwayifikela nami ngathanda ukujabulisa abazali bami ngavuma ke ngashada ke ashada okay so umyeni nihlangana naphi naye umyeni sihlangana naye kweminye imisebenzi nje amatoho lawa amancane sihambe sisebenza umsebenzi uhambe uyifakela amaphepha amakhathalo kusemzini yabelungu sahlangana kanjalo ke baqale kwamtholo kanti kuyinto ezophumelela ngoba sathola abantwana nathola abantwana nabantwana bangaki sabela abantwana abawu2 okay so awungixoxeleke ngosuku ezokutshela ukuthi ngifuna ukulobola washo nje like joke ukuthi hayi ngoba usungizalele amawele so ngithanda ukuthi ube unkosikazi wami okay ngayitshela ukuthi uyadlala waqhubeka ke kanti uzoba nenhlanhla uthathola imali emsebenzini kuhamba kahle waseyangilobola ke kulowo msebenzi wahlawula nezingane zakhe sashada kanjalo lashada so buka ke wathatha imali yakhe emsebenzini kwakwenze njani ezithola imali waphela umsebenzi yebo wathola imali ke wahlala ke kodwa ke msho wabona ukuthi hayibo uthando lolu ayithatha ngoyoibhubhudla hayi akayibhubhudlanga ngoba wakwenza ukubonakalayo waqala uhlawula ingane walandela ngami ngabona ukuthi hayi umuntu singaphili qhubeka ke so manje ke umshado unjani umshado wabamnandi phakathi nendlela ke nanokuthi imali besidla siyitshethu sazosebenza sidla ngendlela esidla ngayo imali ke yazi ngithi ekhipha ikhe ngenayo yaze yaphela ke imali okay waphoqa ukuthi mina ke ngithi hayi ngiyofuna amatoho eMachaltini ngahamba ngalithola ke kubaba nje wayehlala nentothakazi yakhe unkosikazi engekho ngakadala ungane ke akade ingane yebo siyabonga ukuthi waqhamuka umsebenzi
So manje ke ukuthola kwakho umsebenzi awungichazele ngomsebenzi wakho ngoba uthi usebenza emajaldini because ngiya-understanda abanye mabe ney'ngane uhlala khona. Abanye ke bavuma ukuthi utravelishe. So wena ke yayithini indaba? Mina ke yami ngaqale ngahlala ngaphakathi because ngangisho ukuthi nami nginey'ngane nginomyeni angi-understand umlungu. Kwaya ngokuthi naye umuntu wesilisa wafisa ukuthi ingane yakhe ngiyigade ngibe khona ekhaya ngoba yena ingane yakhe intombazane. Sabonisana nomyeni wami ngokuthi naye vele imali engasanayo wavuma ukuthi ngihlale emsebenzini ngizobuya ngama-weekend. So yayisithini iplan umyeni wenzani ekhaya yena? Umyeni uhleli ukugade ingane, ayikho into ayenzayo ubheke mina sengifana nobaba because mina osesebenza. Pho lokho kwakulimaza noma kwabanjani? Kwagcina ke ukuthi umlungu usenyusela umholo, usewumuntu ongipha ama-gifts. Hayibo. Sekuhamba ngenye indlela nje. Njengoba so umlungu sekupha ama-gifts. Sengipha ama-gifts umlungu senza nje kakhulu. So nami ke vele indoda engenamali yasinda. Ngabona ukuthi awu nangomuntu. Ima wait, umlungu wenza kakhulu uthe unkosikazi akekho, unkosikazi uphesheya. Uphesheya? Yes. So wena usele naye nengane. So manje ngisele nomlungu nengane sengifana noma shithi umlungu phela usenzela ukuthi yabo. Kanti wahamba isikhathi singakanani unkosikazi? Shithi wahamba kwamina ngafike vele ngekho. Wafike vele ngekho. Shithi sesithi isikhathi vele ihambile. Kanti ngizoyithela. So ama-gift kanjani nje wena? Nomholo osuphezulu. Yonke into yami yayisinewawu. So nami ngabona ukuthi hayi vele nasekhaya kuyapheda. Ingane zami azinaluso, ubaba akasebenzi, sekuyimina ubaba uma. So mengifikile fanele ngifike yonke into ihamba kahle. Ngagcina ke sengilingeka kumlungu nami. Umyeni ekhaya egade ingane akabona ushintsho ukuthi umama lama-gift aphuma phi ngoba phela mina ngimnika i-gift. Akanakile phela lokho ngibonayo ukuthi uzokubona nami ngiyafihla. Ngiveza nje imali like umholo nawo ungawuvezi wonke. Ngenze ngikwenzayo ngithenge nawe uyajabula phela singiyasebenza ngiyahola. Kanti akazi ukuthi sengenza okungale. Yebo. So manje ke i-relationship yenu uyabanjani nomyeni? Yena phela akaboni. But nami kodwa sekunako lo ukuthi angisamthandisisi ukubona nje indoda mungabe inganamali. Khona phela lo nemali. Lo nemali wenza kakhulu, lo akanamali. Uyasinda phela njengoba engasanamali. So manje usubona inunu? Uyabona nje siyanuka nje. Hayibo. Sekumele phela manje ngibona ukuthi ngenza njani nomlungu ngala sengiyamsakazela ikiwi. Ngibuye ngala ekhaya ngisula umlomo kube ngathi nje sometimes usunkosikazi nangale? Sengunkosikazi kabili. Unkosikazi kodwa ngala senginomnciphisa ngasekhaya. Umlungu uyazi ukuthi wena umlungu uya-understand ukuthi vele nginomuntu. Ngoba naye vele umuntu wakhe ule. So manje nihlangene ngokujabulisana? Sihlangene nje ngokujabulisana manje nami sengiba nayimali nezinto azenzayo. Yebo. Kodwa usenanegeli ke futhi ke manje mina ngisasebenzi kakhulu sengifana nevisitor. Into yami nje. Kodwa still usalala khona ngoba phela usunkosikazi khona. Still phela ngisalala khona eCharlton. Ngiye ekhaya ngama-weekend phela umyeni wazuthi ngibuya ngama-weekend. Okay, yaqhubeka kanjani le relationship yakho noBOSS? Yaqhubeka ke into yami ke kwawukuthi phela manje kuyonakala. Mangiya ngala yesakaza ikiwi mangiya ngala kanjalo. Kwagcina ke kanti kuzokonakala ngize ngibe pregnant. Umyeni wazuthi ngipregnant. Nomlungu wazuthi ngipregnant kodwa umlungu wazuthi ngipregnant for umyeni wami. Why icabanga ukuthi upregnant for umyeni wakho nansi phela wazuthi ngenomyeni yena usebenzisa procession umlungu. Kanti shothi procession ke shothi konakala indlela konakala ngayo ke njengabantu besifazane. So nga-end up ke ngimithi kanjalo mase ngesibhedlela ngiyozala ingane. Wow, ingane hayibo angije mina umyeni wami kanje. Yini manje le? Yini? Kuvela umlungu. Uzoyithini le ndaba ekhaya? Hey, le ndaba ke manje ngistresseke. Futhi ngeke ngikwazi phela ukuyishiya ingane esibhedlela, ngeke ngikwazi kuyilahla. And wonke umuntu uyazi ukuthi ngikhulelwe. Ka-end up ke efika umyeni wami uzobheka ingane, mefika umyeni hayibo. Akumina lona, ubani lo? Aphuma ahamba ngidube kanjalo. Umlungu mangithi ngiyamthinta hayibo sengizela ingane, hayibo mina nginonkosikazi. Uyazi? Ingane?
Yabona nje umendo wami ke. Umkhwenyana sithi ehambile shothi wabikela umndeni wakhe. Ngezwe ngekholi yabazali. Sikulungiselela idivorce. Ngawuluza kanjalo umendo wami. La ngathethwa icala. Nje wayengasafuna ukuzwa lutho umyeni wami ehlangene nami. Amawele. Kwawukuthi nje ufuna izingane zakhe ngakuyena. Ngiyibonela ukuthi ngenze njani nomlungu wami. Nomlungu sengidacazile, nkosikazi wakhe uyabuya. Angisazi ngizokwenza njani. Ngaphelelwa kanjalo nje. So umlungu masumtshela ukuthi phela yes bengicabanga iphutha lenze protection it's not 100%. And umsendela isithobo uthi hayibonansi ingane phela ingane niyacala. Hayi umlungu engesezwe umshini uzothina inkosikazi wakhe. Wengasafuni lutho nje. Ngagcina ngiluza. Fanele ngiyikhulise phela ingane ayikho into engizoyenza. Nomphakathi ubona lo mlungu. Nje ngase so lo mlungu wakho nje umkhulise elokushini. Yebo. Akusekho phela into engizoyenza owami ngizomlahlaphi. So manje abazali ke wena ke wayefika wayichaza wayithini abazali bami kwakunzima. Kodwa ekugcineni kosuku engekho into engingayenza nabo bangayenza igazi lami nabo kumele bemthande ukhona. Phela nje kwaphela ngami nomendo wami kanjalo. So nje indaba yokuchitha nje ngabona So manje sijwayele ukublame obhuti bethu sithi ke na ibona abamosha imshado. Kodwa nathi ezabantu besifazane. Imshado sabantu besifazane. Nathi nje siyayimosha kakhulu. Akhathi wenza yonke le nishinishi usumakoti ngalana usumakoti. And wena kusuke kuwena ujabula kumnandi impilo imali iyangena yonke into ihamba kahle into sokuyijabulela ukuthi ngiphila kahle. Sungacabangeli enye into. Wayazi ukhona umuntu wayazi ekhaya ukuthi ke na wena nangale kamlungu. Akekho nje wayazi ekhaya even umngani mina ke vele nje angena umuntu oxoxa indaba zami. Angixoxi nje ukuthi ngiyachitha umkhwenyana wami. Nje indaba zami vela ngiyikhiphi. So ngoba uthi ke na wafika esibhedlela aphinda ngwabheka emuva. Kwahamba nje. Awucabanga ukuthi wamhlubula ubudoda bakhe kakhulu ukuthi ke na already vele befila ngathi akayona indoda ehlele ekhaya egade ingane bese umama wena osebenzayo yena uneni ngasehliza nje kakhulu wajika futhi wahamba wawumithele enye indoda umlungu ngaphezulu and lapho uyazi ukuthi ubaswakho and enqondweni yakhe amsho sekubuya nokuthi hawu kanti umama ngoba sengibona izinto eqhakaza zihamba kahle ngoba besenza ukuthi nokuthi ngasehlisa impela isithunzi sakhe nakumina kwababhlungu kodwa ekugcineni angikhenanga lutho ngakhe umlungu nje waphela umshado wakho ngeke ondliwe ngizozondlela waphela umshado wami. So manje ingane zakho ukuyiboneke kodwa zona hayi ngiyayibona ingane zami ngoba seyikhulile ziyakwazi ukuyizela kumina ngiyibona ziyamazi ulo wathola intombazana nomfana wathola intombazana ziyamazi usiswabo ziyamazi bajwayelene futhi ziyamukela nje ukuthi usiswazi azinankinga uhlukile yebo yena ke indodakazi isingakanani ina 6 years manje na 6 years yebo manje mayibona abanye ezikoleni bethi ubaba ayinankinga futhi ngoba ngavele ngayifaki lezi izikole vo Phoenix ayi nankinga kakhulu ngoba inamandiya. So okay amandiya yathi daddy yena akabuza ukuthi uphi daddy ayi angaze ke ngibe nje ukuthi ngiyitshethi ngoba usamncane angacabanga ukuthi ngizomchazela kanjani ubaba wakhe ubaba wakhe phela njengoba wenzeka lento eyenzeka ngeke ngiyibuze nami ukuthi mangaya lapha kolalusha ngisengambona yini mhlawumbe kulowo muzi noma usaphile noma kanjani ngoba nami ngavele ngagive up ayitshethi ngizoyikhulisela nje. Sure. So uthini kudadewethu ohleli lapha yana emshadweni kodwa naye ke uchithayo ayifana abekezele ngoba nje noma kuthiwa indoda ayinayo imali abekezele and okubhlungu ukuthi ke na uhusband wakho wathi ethola imali wacabanga nami konke wakwenza nami egcineni futhi waphoqa yini waphoqa wena yebo ungenza izinto differently ngazi singasho ukuthi ukuthola kwakho umsebenzi ngalesa sikhathi kwaba isiqalekiso esikhulu naye amsho uyasho ukuthi ngathi ngijabula kanti kwakukuwa komndeni wami kanti kwakuwa hlakazi yakomndeni ngoba sasiphila kamnandi konakala ukuthi nje kuphele le mali sahlule ukusave imali nahluleka and nanokuthi kwakumele kube uyena oye kufanele aqhubeka yofuna omunye umsebenzi ngoba kuba wafuna uyena mhlawumbe ngaba konakalanga wagcina nawe usutholwa i-temptation yes manje yini le attracta kumlungu uze uthathe lesi sinqumo
ngeke ngisho ukuthi yini ukuheka nje imali ukuthanda imali ngizosho njalo ngoba imali mawunganayo Imali wenqosela yabo ayiqedwe imali ayivalwe kodwa nje imali yabo ngempela belungu idemoni no imali ayivalwe ngempela idemoni elikhulu idemoni ngempela ngoba buka if bingekho ngenxa yemali ngabe namhlanje uhleli nomnyeni wakho namawele kumnandi but lafika ke leno nezimali leno yangena phakathi kwethu because angiboni ukuthi ke nongahamba nomunye umuntu esekukhombisile ukuthembeka kwena yo but ke okumnandi siyafunda kumaphutha ethu sonke sifunda ngamaphutha sifunda ngamaphutha and siqhubekele phambili so manje ke are you in a relationship, are you happy? Hayi okwamanje ngabe khona we-relationship ngisa right ngisakhulisa ingane yami. Sakhulisa ingane yakho. Okay. Kodwa ke kucabanga futhi ukushada. Umshado ngisawudingi nje. Hayi ngibona ngasawuthandi mina ke. Awusafuni. Ngoba vele njoba ngakwenza kwabheda wena nje. Kwabheda mina but njoba ngabheda vele ngisathembekile ngisayabo nje ngeke ngisakwazi nje ukushada. Okay. Ngoba nomunye umuntu engizoshada nawe uzongibuza wakwashada kwenzakalani sekufanele ngichaze story. Yabo. But and then so uzodecide lapho uchaza ukuthi imtshela iqiniso ngamtshela. Imtshela iqiniso ngamtshela. Ngingamtshela mase yalithola. Mawumtshela akubeke yini ukuthi hayibo. Ngiphinde ngiluze. Ngono vele nje ngithule ngihlale kanje ngashadi. Kodwa phela uNkulunkulu asiwazi amaqhinga nawo. Asiwazi ngempela amacebo akhe wena owaziyo ngaso. Asiwanga amacebo akhe ngempela ngoba thina singabuya ngalelo lihlo kanti ubeke nje husband lapha. Kuthiwani Kuthiwa konke kusebenzelana kube kuhle kwabamthembayo. Yo, siyabonga kakhulu babukele emakhaya. Ayi kodwa nathi siyosisi bakithi. Nathi asizame. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi kusuke kunzima. Kodwa kwesinye isikhathi kusuke ngabona obhuti bethu ababhidliza imizi ngoba ngiyazi isikhathi esiningi vele ibona noma babo bakithi. Kodwa nathi ke asesiyisole nasinuka amakhwapha sicheck ukuthi ke ngabe mina mhlawumbe engayenza yonke lento mawukuthi thina futhi silivuma icala lethu uze sikwazi ukukhula siqhubeke phambili sijabule wonke umuntu abe happy. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Please don't forget to share, like and subscribe. uLungstar unithanda kakhulu. Bye bye. Is there Black Life TV?